Elo Nduna kaNdaba sicela ukudedela uthathe ithuba. Bonke azohlelo ikhuleke enkosini yakithi uNdabezitha ngibingelele Ndlunkulu nezinyane ngibingelele Dinangwe Dokotela ngibingelele induna zonke zamakhosi esakhe nawo embumbulu ngibingelele amakhansela wonke akhona esakhe nawo amakhansela amakhosi namakhansela kahulumeni ngibingelele induna zezinsizwa eziphethe amabutho ngibingelele sonke isizwe esikhona kuleli khaya lakwethu lakamakhaya. Umphathi wohlelo uthi ucela nginikeze i-background ngalobu bukhosi bakithi. Ngizonikeza i-background emfushane ngoba nami ngimfishane. Ngizohamba kulolwazi nami engikhule ngalibona kuze kuzofika namuhla. Mhlambe isizwe sakithi sakwaMakhanya sizaleka ngaphesheya koThukela, sizalwa uMalandela. UMalandela ozale uQwabe, uQwabe wazala uGumede, wazala uMakhanya, wazala uKhuzwayo, wazala uSimamane. UQwabe beku indodana endala, kwakuyinkosana kaMalandela elanye uZulu. Nakuba ubukhosi esikhonza kubo ubukhosi bakwaZulu, kodwa yithi abangamakhosana ubukhosi obubusayo njenganamhlanje. Kuwumlando lowo ongecishwe. UMdlokombane ufike wawusho ngo-2015 elapha ezovakashela inkosi yakithi ukuthi inkosi yakaMakhanya namakhosi akaGumede bamakhosana ombuso wakwaZulu. Ukuvela kwethu-ke sivele siphuma emthandeni lapho uQwaba esakhe khona. Uthe mesebazele amadodana akhe abakwaMakhanya base ephuma uMakhanya wanyukela enhla komfula laphaya iNonoti, nokulapho kuzalwe khona inkosi yokuqala ukubusa kwaMakhanya, inkosi uMakhutha. Ethe mayisuka inkosi leyo yabuya yokwakha laphaya ngakuleli lokishi ekuthiwa uMakhutha, kunendawo ekuthiwa iseStone Hill, abazi isikole ekuthiwa iJaja, ilona khaya lelo kwakuyikhaya likaMakhutha lokuqala. Siyathola ukuthi uMakhutha ke ube namakhosikazi ayi-13. Ikona lokhu abantu bakwaMakhanya bebaningi kangaka. Iyona nkosi ke ebe namakhosikazi amaningi, ondlunkulu babe yi-13. Wasakha ke yonke imizi yakhe. Owesibili wakhe phesheya kwenungwane lapha kaSunduzwane, nala kuzaleke khona amakhosi kuze kuzofika enkosini esinayo namuhla. Ehlalileke esihlalweni inkosi uMakhutha, uthe angakhothama kwahlala inkosi uMthambo, nowathi mayesekhotheme kwahlala inkosi ubamba ubukhosi. Esekhotheme inkosi ubamba ubukhosi kuhlale inkosi uDabulesakhe. Emveni kwenkosi uDabulesakhe isikhotheme kube sekuhlala inkosi uLugobe owubaba kithi. Esekhotheme inkosi uLugobe ngoba wayenamadodana amabili okwakuwumfowethu uBhekizitha bese kuba umfowethu uBhekokwakhe. UBhekizitha-ke wayeyinkosana, inkosana-ke izala inkosi. Yingakho namhlanje silapha nje, ingoba sobungaza usuku lwenkosi eyinkosana ezalwa uBhekizitha, inkosi uKS Makhaya, okukhetha ukuthula Sakhile Makhaya, ozalwa inkosana kaLugobe. Kuyiqiniso-ke ukuthi emveni komfowethu uBhekizitha, ngokuthi inkosi ibisesesikoleni, kwaphoqa ukuthi umnewethu uBhekokwakhe abhasobhe isihlalo sobukhosi sokhulu sokhokho soMakhutha, asibhasobhele indodana yomfowabo Okumanje sibungaza ilanga layo ngoba yiyo ehleli esihlalweni njengamanje. Bengithi kangibeke lo mlando omncane banguni omfushane ongangami kodwa oyiwona ongasoze washintsha. Webanguni unani nani masiyofika kantabeni eh oh unani pho unani pho webanguni kunani masiyofika kantabeni oh unani pho unani pho webanguni kunani masiyofika kantabeni unani pho unani pho webanguni kunani siyofika kantabeni oh unani pho unani pho webanguni kunani masiyofika kantabeni oh unani pho unani pho Bangoni.